Ake ngixolise ngesikhathi esincane sokubingelela ngenxa yodaba engiliphethe noluphuthumayo njengoba ngizoxwayisa abafundi abahlala emarezi basemayunivesithi abathanda ukuhamba izindawo zokucikakoma, isakhulukazi lezi ezivulwa ebusuku. Miningi-ke imimoya oyithola phana endaweni zokucikakoma kulezi ezivulwa ebusuku. Mina-ke ngubhuti othwele oneqhinga esengiphile nalo iminyaka ewu-10. Futhi lona leqhinga leli liyangisebenza kakhulu ngoba impela alifune gazi, alifune into eziningi, kodwa nje lifuna bona labantu abathanda ukuhamba indawo zokucikakoma, isakhulukazi ama-students ngoba iwona esuke asasenekusasa elihle. So thina-ke sesithathe leyo nhlanhla le yabo, uthole ukuthi umfundi akasenzi kahle esikolweni kumbe akasaqedi esikoleni. Uma ngaba ethi waba nenhlanhla waqeda lo mfundi lowo umsebenzi akawutholi, bengaba nakhona ewutholile uthola sokuvalwa amehlo, noma futhi esewutholile akabe sakwazi ukuthi ahlale isikhathi eside wona lo msebenzi. Kuzoba khona nje izizathu ezincane ezimenza ukuthi axoshwe kulowo msebenzi kulowo. So ngizoxwayisa-ke bona-ke bafundi. Kushuthi-ke into eyenzakalayo mina kuleli qhinga lelami enginalo, lifuna bona abantu abasebasha besifazane laba futhi abasanekusasa eliqhakazile. So-ke abantu abasha abasenekusasa eliqhakazile isikakhulukazi kuba abafundi. So into-ke eyenzakalayo-ke ukuthi mangaba kuLwesihlanu okuyi-weekend siyahamba siye phayana kuma-night club, sifike sithenge singcolise itafula bese siyakubeka phambi kwethu. Lapho-ke ngisuke ngingahambi ngedwa, kodwa-ke sisuke sihamba nabo ozakwethu laba. Uma ngabe-ke sikuthenga sifice kukhona abantu obonayo ukuthi laba baziphuzela isiphuzo nje esiyi-1, futhi obona ukuthi yabona indlela le abanayo ukuthi baphinde bathenge okunye. So-ke thina-ke sisambe-ke si-approach-e ebona labo sisi labo, isakhulukazi-ke kuba abafundi. Masiba-approach-a bese sibacela ukuthi hhayi ngeke ngoba manje ngathi nihleli nibhorekile, hhayi ake sihambeni nala itafula lapho hleli khona. And nabo bathi mabebheka babone ukuthi cha impela abukho impela obushaywayo obungekho la, babe sebasondela. Hhayi-ke sizohlala-ke nabo-ke impela kuhambe nje isikhathi sibushaya. Nakhona uma ngaba sibushaya asibushayeli ukuthi impela cekuba umuntu akasaboni emehlweni, cha. Nabo futhi senza sure ukuthi uma ngaba sibushaya nabo bakwazi bababone emehlweni. Okay, so into eyenzakalayo-ke nekuyiyona inhloso yethu kusokuthi sihambe nabo labafundi labo, kodwa hhayi ngoba mhlambe sisuke sibaphoqa, kodwa sisuke sesivumelene. Uma ngaba-ke sesihamba nabo labafundi esibathatha pha endaweni yokucikakoma, sihambe siye nabo lapho sihlala khona. Into eyenzakalayo-ke uma ngaba sesihambile vele umuntu lapho usuke senomuntu vele wakhe la. So kube khona-ke umuthi siwugcobise esithweni. Lo muthi lona-ke oyiwona wona impela osebenzayo kulezithwalo lezi zethu. Uma ngaba-ke sesathi sambatha ndawonye nalo usisi okanye nalo mfundi lowo, into eyenzakalayo-ke zonke izinhlanhla zakhe ziyathwebuleka zize kuthina zengeze amandla wethu. Yingakho-ke uthola ukuthi abanye abafundi abaningi abahamba izindawo zokucikakoma baba nezinkinga esikoleni. Uthole uba mhlambe umfundi akasapasi kahle, sokuba nama-modules abafeyilayo, useba nenkinga futhi zezimali, uselahlwa ama-sponsor, uselahlwa amabhasari ngenxa yokuthi akasenzi kahle esikoleni. Hhayi ngoba naku mhlambe ubesuke engahlaniphanga, cha usuke ehlaniphile, kodwa ngenxa yalowa muthi lo esiwugcobayo uma ngaba simbatha nabo labo esisuke sibatholile, uwona ufike ubenze
impela baphazamiseke uma ngabe sewubhala ama-exam. Shuthi lo muthi lona wehlisela indlela yokuhlakanipha kwawo. Njengoba-ke senza kanjalo, kuthina lokhu kuyakusebenzela ngoba leya lokhuzana yabo lezanhlanhla zabo zonke ziwela kuthina, kanti nokuhlakanipha futhi kwabo konke kuwela kuthina. Uma kuwela kuthina-ke yilapho khona kungena khona imali. Yilapho khona kungena imali, ingane uyithole ukuthi manje ayisasiqedi isikolo. Uma ngabe ingasasiqedi isikolo, uthole uba ezinye zazo zigcine sezicwila kwizidakamizwa. Ezingacwilile kwizidakamizwa, kodwa uthola empilweni sezingasabi yinto yalutho. So ngivuke nje namhlanje ngichumisekile ngale nto lokuthi abazali ababakhuze izingane zabo, esakhulukazi lezi ezisematheshiyari, ezikhungweni zemfundo ephakeme, ukuthi uma ziya kuma-night club azingayi phayana ngoba zithi zizofike zithole abantu besilisa abazofike bazenzele into. Abasuke nje benayo imali. Uma ngaba kuwukuthi kukhona mhlawumbe umuntu wesilisa abambuke bamthanda, abangambuki bamthande ngoba naku bebona into esuke ingaphambi kwabo, ngoba baningi abantu abesuke beyiphana ngenhloso ezithize ezihlukahlukene. Uyawuthola ukuthi-ke izingane eziningi-ke esike sadibana nazo, uma ngaba ike yaba nenhlanhla yasiqeda isikolo, leyo ngane leyo ngeze uthole umsebenzi leyo. Izohamba iyoba impuqumpuqu emakhaya. Uma ngaba iye yaba nenhlanhla yawuthola umsebenzi, ngeke ihlale isikhathi eside leyo ngane leyo emsebenzini. Ngeke ihlale isikhathi eside leyo ngane leyo emsebenzini, iyoxoshwa. Ngoba yini? Iy'nhlanhla zayo zathwebuleka zilele la kuthina. Nami lesithwalo lesi angisithandi. Njengoba ngikhuluma nje sengikwingxenye yokuthi impela ngisiyeke, ngoba akusizi ukuthi ngithi ngingasebenzile kodwa kube khona izingane ezisebenzayo ukuthi ezakhe ikusasa lazo bese liyadicileka phasi. Manje ngithi nginixwayise ngoba akumina ngedwa engenza lento le. Baningi abafowethu abathagetha izingane esikakhulukazi lezi esikolo ngoba yizona ezisuke zisanenhlanhla, ezisanempilo futhi eqhakazile, ezisabheke ukuthi impela-ke zifezekise. So mina njenganami ngithi cha bafowethu, ake nginixwayise. Uma ngaba nje unosisi mhlawumbe wazi ukuthi hhayi uyakuthanda ukucekoma futhi uyazikhamba lezi zinto lezi zama-night club, hhayi awumlume nje indlebe, umkhuze futhi umtshele ukuthi cha mangaba kuwukuthi-ke uyapha akaye phela enento azofike athenge ngayo, angabheki ukuthi uzofike athengelwe phaa phambili. Njengoba ngisho ukuthi ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo phaya. Lokhu kwami engikushoyo la akuyikona kuphela ukufica ukuthole phaya. Nami ngidliwa unembeza njengoba ngikhuluma, ingako ngithi angiligunuluke leli iqiniso. Omunye kuzobona njenganesithwalo esilula kakhulu athi ufisa ukusithatha. Mina-ke njengoba nomuntu obesithathile, cha bafowethu, ayikho into elula. Ayikho into ngoba ayikho into embi nenzima ukubona umuntu umdicelela phansi kusasa lakhe, naye efuna ukuzama azamele izingane zakhe, azamele abazali bakhe. Ngiyangixolisa-ke bosisi nabodadewethu engibathandayo, noma ngazi ukuthi vele nami ngunile kakhulu, ngimdicelelile phansi impela kukusasa lenu, kodwa ngoba-ke iphutha lenza kumuntu, nami ngangidlala nje umhobholo, kodwa-ke sengibuyelile manje emicabangweni yami ukuthi cha impela mangaba ufuna ukuba nemali kumele usebenze, ungathwebuli iy'nhlanhla zabantu ngoba ufuna ukuphakama ngabo.